lapha ekhaya egcekeni siwumndeni nje. Sibike wakhona ngisho neziphuzo-ke beziye zabakhona. Ngosiwe inyama sijabulela umndeni uhlangene. Shuthi ngiyabona ukuthi ngeke ngaya kakhulu eziphuzweni. Yebo. Kodwa phela uvela usekhaya. Yebo, usekhaya ukhululekile uyazi ukuthi vela ayikho into ezawenzakala. Yebo, ngokukhululeka. So shuthi ngaya ngaze ngagcina ngitipa ngilala ngingazizwanga. Wa black out. Ya black out yebo. Yebo. So ngibhalele kaJabula uJule nginenkinga lana. Shuthi ngathola ukuthi ingane kamalume wami umzala wami waye wathola ichance ngalelo langa. Hawu. Yebo. Wathola ichance wenzani? Shuthi wathi kubona uyangithatha ungihambisa endlini yami engilala kuyona ikamera lami. Kanti uzofike lapha naye ayingene engubeni azenzele. Umza wakho akahlukene nobhuti wakho. Okusho ukuthi ngamanye amazwi ubhuti wakho ulale nawe. Yebo injalo. Laba suke hamba nabo abangani bakhe bayabheka. Yabo. Uyena owaziyo ukuthi yena walala nobani ngalelo suku akaye kungigulela. Angalinga ngisanganele nje ekhanda. Ngihlezi ngimkhuza ngalento yakhe. Nakho-ke kuyaphika. Kanti wena baningi abantu ohlezi ulala nabo wena. Kahle kusho wena. Kuvela ukuthi awunaphuthi le ndaweni. Le ndaweni. Yeah. Almost ngisho ukuthi 80% abafana bayamazwa. 80% abafana bayamazwa. Ngikhulelwe-ke. Yabo manje. Ngikhulelwe futhi lodaba ke manje. Usukela mina because manje uyabona ukuthi ngiyahlanganisa. Mina la yabo la ekhaya bhuti. Nginokuthi mangifika mina la ekhaya. Angani noma ngithathisa owani noma bangithathisa omuntu ongaphili. Angazi. Kwenye inkathi nginga ukuthi ngithi ngiyafika mhlambe ngithi ngizothatha ukudla. Awunawo amahloni. Bavela bacisha ugesi. Sothi ugesi ubu on. Bavela bacisha ugesi. Yabo. Uyawuthenga yini lo gesi? Uyawuthenga yini lo gesi? Unenkinga nami noma usezama ukumpenda. Uphanta wena uphanta udlele endlini yakho. Wena uphanta udlele endlini yakho. Wena ngisho ucishelana ugesi. Uyawuthenga yini lo gesi na ngoba make esebenzile neholile lo mali leyo uyithengela yena izinto ayidlele yedwa. Uyazwa. Ngithi uyamuzwa. Ukhuluma nje into engekho. Total into engekho. Musu ungigulela wenzalo. Angikhuze nje lapho ngoba manje ngilethela abantu uzokhuluma into engekho lento oyikhulumayo awunayo ubufakazi bayo. Nginabo ubufakazi bayo. Buphi ubufakazi bayo? Nginabo ubufakazi bayo. Nginabo. Wena ukhulelwe nje ubufakazi. Hayi. Abo kwanye yabona ukukhulelwa komuntu 9 months ubufakazi lobo okuphelele bokuthi nje uyocansini. Webhuti. Kwayena kamazi umuntu alalena. Ngixolisa nje ukusho kanjalo kodwa yena akamazi umuntu alalena. Bonke abantu basho bathi wena wangingenisa endlini. Uyabo. Because manje kwayinami ngingambopha lento ayishoyo. Because manje uyangibhedela. Ngathi wena uzoboshwa. Mina bona mzala, yabona mina mzala. Uzokushapha ngabo labantu. Wena uyamanje. Yona nje tenzuswengela. Musana ukubeka isandla. Mase ngibeka isandla kuzoba kuhle. Nawe fanele ulale naye. Uyabona bhuti. Lo because manje mina uyangicasula. Uyabo. Ngiyacaswa ngempela. Because lento aloke eyisho. Hayi lento aloke eyisho ukhuluma into engekho. Mina ngihlanye la ekhanda mina. La ekhanda mina ngihlanye. Shaya uzoboshwa wena uyoboshwa. Usana ucabanga. Mina ngibuza wena Friday no Friday la endaweni ungahamba ubuze nombani. Friday no Friday uzomfica emathaveni. Ungcono ngoba emathaveni athathwa abafana bamhole. Abafana bamthatha abafana bahambe nabo ulala naye. Maye ukuthi uholwe emathaveni lokho kunika nabo advantage ukuthi nawe no nginika khuluma ngibhedele lento oyikhulumayo angiyenzanga ngokuqala lokho wena uzwa ngabantu bethe ngakuthatha ngokulalisa wezwa ngabantu bethe ngakuthatha ngokulalisa yayizwa leyo nto wena usuyibona unepower ukubiza labantu lapho uyibona usunamandla uze ngala ngoba izinto udonginike ithuba sithi cha khuluma naye ngifuna sonke abo manje uyangicasula into ekhuluma ngicela uze la khuluma naye uyakuzwa wemzala uyenzelani into yenza into ezosombulula yonke lento futhi izinto engangiyigqokelela la ngaleliya zisakhona ngayithatha ngayibeka ecaleni into engizoyenza ngizombophisa enze ba uzoqaqeka la ikhanda lakho uzoqaqeka la ikhanda mana nje iso lakhe nje hayi nguphi angakwenza mhlawumbe ukwenza kuwena ke nje ugcwalisele ukuthi ingempela ukuthi uyena iso lakhe indlela beke ngibheka ngayo ukulunguze mhlawumbe akhulume nani ngokuthi ngishintshe indlela yokugqoka ngishintshe indlela yokugqoka kanjani ukuhlangana naphi ngomzimba wami ngoba umzala wami mina ngingamenzani ke lo mboqo
siqale nje uzomxolela angeke ngize ngimxolele uzongibopha ngizokubopha uzobhadla ejele wena ubophe mina uzobhadla ejele indaba mina ngabopha indaba mina ngabopha phansi sizokhuluma yini ngabopheli ukuthi ngiyakushaya ufuna ungishayela nishaya mina yini ngabopheli ukuthi ngiyakushaya because manje ngiboshela into engiyaziyo shaya awushayi ngani mfethu sizokhuluma la susa labantu bonke sizokhuluma la basuse labantu muso ukumlwisa umuntu esifazane nje okokuqala ukhulu into engekho lo uhambe uyolala nawo amadoda bengisengiwaqomile angirape wangidlwengula njengaye yebo wangidlwengula wangitshontsha wangidlwengula wena bona ke bhuti mina lento ayikhuluma akanayo ishow ne round eyodwa ama round cishe wangibulala hey webhuti lento ayisho into engekho lo emathaveni uthi kuyalalwa nemathaveni ethaveni lapha uphindelela ama round kusisi wakho yena ethaveni bafike bamthathe ngokuthi bazomphuzisa obhi hayi ukuthi balala ethaveni but bamthathe ethaveni khanje kuyolalwa naye endlini ukuthi bamthengelela ubobhiya labo mase bayangihola ngathina ungayilokothi nje lonto leyo ikhuluma usho ukuthini nakho ke ngathi seliyagubuka ke manje asho ungayilokothi nje lonto leyo ikhulume nje ungangisanganele ungayilokothi ubaba ukwayizwa leyo nto leyo yosangana kabi ongivalelani ukuthi ngiyikhulume leyo nto leyo kanti awazi lutho yazi why ngangimvala ukuthi angayikhulumi lento leyo because manje ukhuluma into engekho ikhona ingakho wena uthi akaniloko ngiyamtshela ukuthi ungaze nje lokuyisapha la yabona abantu bafethu mase kuthiwa yakubaba ubaba ngiyazi mina unama favors kakhulu angamfavor lo agcine esemkholo ukuthi mina ngiyenzile leyo nto yabo leyo nto kanti wena ubaba wakho ukwazi unjani edala ukuthi ubaba wakho asayivela ukwazi unjani mina ubaba ngiright kuyena asinankinga nobaba siyatholana futhi kahle yabo inkinga akafuni siyanibingelela ke babukeli bakwaJabulile Jule TV unibingelela ngempela ke kusebuyena umuzo kwamthabela khona le muntu batuke inkomo ayixoshwa inkomo zinye uphoro isipeshinyala zophona isigodi ngaphansi kwentaba umachotshana abaningi bamazwe sitobhala isamba semali singadalona insizwa ubishimini zamsolution isithune isandla ilanga liphumutheni maqada lapha ngiseka umntotwana umuntu omusha ubunga isika iphethini kulensizwa if uhlakaniphile siyanibingelela ke kuphi na kuphi la kufinyelela khona umbukiso siyazi ukuthi iJabulile Jule TV ayibuka la eSouth Africa kuphela ngiyanibingelela kuwonke ama province akhona ngize nibingelele nangaphandle naphesheya because sibone kuma comment ukuthi abanye babantu ababuka iJabulile Jule TV abekho la eSouth Africa baphesheya abanye bakwamanye amazwe akhona khona ngempela ke la eAfrica. Okay bafethu ngiyazi sengidibane nabantu abaningi kakhulu bayangibuza ukuthi awu kwiJabulile Jule TV kanti sekwenzakalani waya sakubona usapost bafethu indaba engiza nazo okokuqala nje ngisiyaxolisa ngokungaposti futhi siyaxolisa ngosithi singaposti kodwa at the same time akaze sinikeze update ukuthi why singasaposti njalo bafethu ngiyagula ngiyishola ngigula ngiphethwe ne-HIV but ngiyagula ngicabanga ukuthi izinto zezulu yabo so since ngigula ke ngingaphathekile kahle so sekuba nzima ukuthi ngihlezi ngikhona kade ngisemakhaya bazongitshela mhlawumbe bengijwayele ukudibana nabo kakhulu le emakhaya yabo so ke ngisazoke ngithi unyamalala mhlawumbe mase ngiright ngizobuye ngibuya ke sengizoba full time kodwa lo umsebenzi emncane naleyo ngoba khona engibona ukuthi lo ngakwazi ukusebenzisa even noma ngikula njengalo engicabanga ukuthi ngizowusebenza namhlanje manje ngiyambuka usisilayidi uze kwamakasisi isigora ngizokwazi ukuthi ngimbambe makuthi uzama ungithathela amashansi kodwa ngale kokukhuluma kakhulu nokuchitha isikhathi ngithathele lithuba ngamukele ngiphinde ngibingelele siyakubingelela sisona yebo siyabonga niyaphila kodwa sisona njani siyaphila nathi cha igama lami ngumuzi sibonga ngwakwamthabela nje umbusuke ngangizwa ngizisho mhlawumbe uyangazi ake size kuwena siswami ubani ungakwabani mina igama ngiNosipho Kanene ngibhalele kaJabulile Jule nginenkinga lana ngicabanga ukuthi ngizosizakala ngayo ngazi yebo sithatha sibeke siswami inkinga yakho ikanjani sho ukuthi kuye kwenzeka kuyo yona le nyanga lesuka kuyo uMeyi sho ukuthi lapha eqaleni kwenyanga shuthi bese sayijabulela njengabantu ke wazi ukuthi makuphela inyanga sesijabule lapha ekhaya
egcekeni siwumndeni nje. Sibike wakhona ngisho neziphuzo-ke beziye zabakhona ngosiwe inyama sijabulela umndeni uhlangene. Shuthi ngiyabona ukuthi ngeke ngaya kakhulu eziphuzweni. Yebo. Kodwa phela uvela usekhaya. Yebo usekhaya ukhululekile uyazi ukuthi vela ayikho into ezakwenzakala. Yebo ngokukhululeka. So shuthi ngaya ngaze ngagcina ngitipa ngilala ngingazizwanga. Wa blackout. Blackout yebo. Yebo. So ngibhalele kaJabula uJule nginenkinga lana. Shuthi ngathola ukuthi ingane kamalume wami umzala wami waye wathola ichance ngalelo langa. Hawu. Yebo. Wathola ichance wenzani? Shuthi wathi kubona uyangithatha ungihambisa endlini yami engilala kuyona ikamera lami kanti uzofike lapha naye ayingene engubeni azenzele. Umza wakho akahlukene nobhuti wakho. Okusho ukuthi ngamanye amazwi ubhuti wakho ulale nawe. Yebo injalo. Yena kwakuthiwa akakuthatha ukulalisa yena wayesithola ithuba ngalokho. Wayesithola ithuba yebo. Mana mhlawumbe ungangithatha ungibeke lowo mza wakho nihlala naye noma wayifikile inivakashele ukanjani? Wayeshuthi wayifikile esivakashele. Yebo. Simjabulele kanti yena uzokwenza into embi. Mana ngokumazi nje kwakho umuntu onjani umza wakho? Hayi umuntu oright oyilungele kodwa kwangididisa ke nami ukuthi mhlawumbe usengenza into ekanjeni. Manje ngoku into engiphatha kabuhlungu engifuna ukuyisho ngithola ukuthi ngikhulelwe manje. Yebo. Mana ake sizama ukuthola la akuna ngiyayiqala ke indaba kanje. Siswami wena unayo ni boyfriend? Yebo nginayo. Kodwa ayihlali la. Ayihlali la. Hamba ngiyoyivakashela. Mhlawumbe awucabanga ukuthi mhlawumbe njengoba ukhulelwe mhlawumbe kube yiyona noma cha 100% sure? 100% sure. I-boyfriend yami ngiyigcine nge-27 zakaFebruary kwakuyibirthday yami. Sungazi ibirthday yami. Yona-ke masingazama ukuthi mhlawumbe silandelele yona ubusuke wazama mhlawumbe ukuyazisa ngokuthi wena ukhulelwe noma uba akayitsheni. Ngeke ngeke mhlawumbe lento idala ukuthi ngoba phela ama boyfriend abanye abafowethu ave be abusive. So mucabanga kuthiwa kuyenzeka uyamazisa lento mhlawumbe uzoreacta kanjani? Ngeke agcine nekushaya uboyfriend wakho. Asikhulumi ngomza wakho because umza wakho kuyacaca ukuthi shuthi nje usathane kamuntu ngoba angicabanga ukuthi ungathi ubone umza wakho ubona intombi. Umza wakho nosisi wakho noma nobhuti wakho ngicabanga ukuthi into eyodwa. I-boyfriend yakho izo reacta kanjani na ngokucabanga kwakho kuthiwa kuyenzeka yathola lolu daba? Ayi ngiyasaba ngempela. Ngazi ukuthi ngizoyiqala ngaphi lento. Ngifuna iqamba amanga. Ngazi. Mana ake ngizama ukuthola ke la. Sekwenzakele ke nalala wayezwe kuseni ukuthi no khona into eyenzakele. Uke wazamani wena ukumbiza yena umza wakho umbuze ngalesenzo sakhe esimbi kanje asenzile? Yebo ngabuza mina kuyena, ngabuza la kahle kahle ebantwini bomndeni ukuthi kwenzakalani ngalela langa, ngahamba kanjani endlini, then ngibachaza ukuthi umzala nguye wangithatha wangisendlini la ngilala khona. Ngike ngazama yena ukumbizela ecaleni ngikhulume naye ngimbuza into kanje eceleni. Yebo hayi washo ukuthi hayi uyaphika. Hey mathatha hayi mana usukhulumile naye, usuzamile mhlambe ukuthi uphinde ukhulume nomndeni wakho umwazise ngalento noma ukhuluma nomndeni wakamalume wakho uwazise ngale nkinga le esivelile ngoba
ngicabanga ukuthi into ekanje iyinkinga kabi because mhlawumbe ingagcina i-affecta nayo ingane uqobo. Cha bengingekakhulumi nomndeni. Mana ake ngizama ukuthola la ngoba ngicabanga ukuthi esitorini esikanje noma udouble kanje sekuphoqa ukuthi asizame ukuthi siyithintele insizwa isondele ize sizozwa isayidi la ngoba mhlambe kuyinkinga ukusheshe sijaje kanti isayidi layo asikakalizwa. Mhlambe kuqhelile kubo sizama ukuthi mhlambe simfonele sishomele ithimba leJabulile Jule TV likwazi ukuthi lisilandele yena. Cha kuqhelanga kakhulu singazama ukumfonela mhlawumbe singamthola angazi. Okay ayikho inkinga. Babukeli bakwaJabulile Jule TV njengamanje sizozama ukuthi ukhona kuse kanje sithumele ithimba leJabulile Jule likwazi ukuthi lisilandele lensizwa le ikwazi ukuthi isondele sizwe lisayidi layo ukuthi kulesi simo sikanje ngabe iyasazi mhlambe ngabe ininto ngobende inyama engayidlanga ngoba kuyinkinga kwesisikhathi ukuthi sisheshe simhlulele kanti isayidi lakhe asikakalizwa so sithi kanti mhlambe yasukela so sithi kanti vele mhlambe bamzo kanti mhlambe yinkinga zomndeni umbango wemndeni kodwa ngisho ukuthi ungcwele because angimazi. Kodwa wena ungalapho ngasekhaya akuhlale usilinde sibuye ithimba laJabulile Jule TV lisawuyilanda lensizwa libuye naye. Bye bye. Oh hayi naku sengivalelisa kodwa akahlala ulinde. Babukeli bakwaJabulile Jule TV sesikwazile ngempela ukuthi ithimba leJabulile Jule lisilandele lensizwa sizozwa isayidi layo ukuthi yona kulesi story sisitshelwe sona ngabe sime kanjani ngabe kwenzakalani ngabe kuyiqiniso kwethu asikubingelele sikwamukele kwiJabulile Jule TV. Yebo njani bhuti? Siyaphila bhuti waphila? Hayi ngiyaphila ngkhona. Siyaphila nathi. Mfethu cela nje ayikabi mina igama lami ngumuzi sibonga ngokwamthabela nisebenzela iJabulile Jule TV sixolele ngamakhamera la sisuke sikhona ngaso sonke isikhathi kusuke kuphoqa ukuthi siveze ubufakazi ukuthi abaphathi bethu basuke sithumele so uma ukuthi awuthanda ukuthi ube ku DVD ukhuleke mhlambe ikhamera izobheka ngayo. Hayi ukuthi nje manje nami ngisadidekile ukuthi nje ngifika nje la ngilandwa ngizofaka amakhamera angwazi ngikwazi noma silaphe sengiyovela ku TV kwenze njani vele. No mfethu uma ukuthi wena uthanda ukuthi uvele kuma camera it's fine. Ikhamera izokwazi ukuthi ibheke kimi but siyaxolisa ukuqhamuka sesikushuta singakhulumanga nawe. Kwenzakalani phela mina angahlahle angikho emqondweni ukuthi kwenzakalani. Mzala. Okay. Oh uyamazi? Angiyamazi. Oh. Kwenze njani? Mahana mfethu ayikabi ngiyacela nje ungilinde kancane. Mhlawumbe ungaqala usitshela igama lakho ubani ngokuba. Hayi mina futhi igama lami usibonele. Okay. Usibonele igama lami. Wokhuzwa ngiwala ekhaya. La ikithi nala enkhona. Okusho ubizwe kini. Ya isekhaya. Umzala lo. Ngcono ke mobizo umzango ngoba mhlambe bantu ubizwe yithina abantu abangabazi mhlambe ngabe uyaba noxwaya kodwa ubizwe ekhaya ngicabanga ukuthi kusho ukuthi akubi kakhulu. Mfethu nanga umuntu othe asimbize kodwa ke yena ozochaza istory ukuthi kwenzakalani ukubizeleni. Sisi ngamchazela. Yebo futhi ngabe sengishilo nje ngibhalele kaJabulile Jule ngoba nginenkinga lana. Shukuthi umzala lo wami usibonelo ngiye ngathola ukuthi ngenkathi sasiphuzile sakhona into esasiyibungaza la ekhaya shukuthi yena waseke thola i-chance ngalelo langa yokuthi alale nami. Ngiyabona. Yebo. Manje ngeke ngazama ukumlokhu nje ukumtshena waphika wasefuna nokungishaya wathi nginamanga vele mina amanga nje into yami ngimqambela amanga yena wafika wangishiya embedeni wavala umnyango wangithuka. Manje ngibhalela kaJabulile Jule ngoba manje ngithola nanokuthi ngikhulelwe. Usachaza umnika isikhathi achaza lento eyikhuluma manje la angiyani ukuthi iqhamukapi kanjani. Yabo. Angiyani ukuthi iqhamukapi into eyikhulumayo. Kodwa umnika ithuba ichaze lento afuna ukuyichaza. Because ungibizela amakhamera okokuqala lokho angiyithandi into eyenza ukuthi ngibizela amakhamera. Okwesibili la uzokhuluma into engekho, khuluma amampunge wodwa.
kodwa umnike bhuti ithuba achaze into afuna ukuyichaza. Ukuthi bamcela-ke ukuthi akahamba ayongilalisa endlini yami, wangithatha ayongilalisa ukuthi nami kwenzakalani angazi. Ngase ngiyabuza-ke ekuseni ukuthi mina kwenzakaleni izolo ngoba ngingaphuza ngagcina sengi-black out. Tholakala ukuthi kwacelwa yena ukuthi akahamba ayongilalisa endlini yami. Sengiyathola ekuseni hayi angizizwa kahle. Kanti yena-ke wasengena nami ey'ngubeni walala nami. Ngisho nasi isitori. Yabona bhuti, ngitshele into nje esimple abomzala lento ayikhulumayo akanaso isiqiniseko sayo. Yabo, for the fact ukuthi yena wa black out, mayethu yena wa black out. Akazi ukuthi mina engamqukula ngempela ngombeka kulelo room athi ngamlalisa kulona ngamenza ucansi. Kanti wena waqulwa kuba mekomba wena uphika. Hayi abo yena uyena kumele ngabe uyamazi umuntu owamqukula umbeka because yena ula nabafana abaningi vele. Hawu, yabo. La nje egcekeni, la egcekeni even nabo laba suka hamba nabo abangani bakhe bayabheka. Yabo. Uyena owaziyo ukuthi yena walala nobani ngalolu suku akaye kungigulela. Angalinga ngisanganele nje ekhanda. Ngihlezi ngimkhuza ngalento yakhe. Nakho-ke kuyaphika. Kanti wena abaningi abantu ohlezi ulala nabo wena kahle kusho wena. Kuvela ukuthi awuyiphuthi le ndaweni. Le ndaweni. Yeah. Almost ngisho ukuthi 80% abafana bayamazi. 80% abafana bayamazi. Ngikhulelwe-ke bhuti. Yabo manje. Usezosukela mina. Usukela mina because manje uyabona ukuthi ngiyahlanganisa. Mina la yabo la ekhaya bhuti. Nginothi mangifika mina la ekhaya. Angani noma ngithathisa owane noma bangithathisa omuntu ongaphili. Angazi. Kwenye inkathi nginga ukuthi ngithi ngiyafika mhlambe ngithi ngizothatha ukudla. Awunawo amahloni. Bavela bacisha ugesi. Sothi ugesi ubu on. Bavela bacisha ugesi. Yabo. Uyawuthenga yini lo gesi? Uyawuthenga yini lo gesi? Unenkinga nami noma usezama ukupenda. Uphanta wena uphanta udlela endlini yakho. Wena uphanta udlela endlini yakho. Wena nucishelana ugesi. Uyawuthenga yini lo gesi yena ngoba make esebenzile neholile lo mali leyo uyithengela yena izinto ayidlele yedwa. Uyazwa? Ngithi uyamuzwa. Ukhuluma nje into engekho. Total into engekho. Musu ungigulela wemzalo. Angikhuze nje lapho ngoba manje ngilethela abantu uzokhuluma into engekho lento oyikhulumayo awunayo ubufakazi bayo. Nginabo ubufakazi bayo. Buphi ubufakazi bayo? Nginabo ubufakazi bayo. Nginabo. Wena ukhulelwe nje ubufakazi. Hayi. Abo kwanye yabona ukukhulelwa komuntu 9 months ubufakazi lobo ophelele bokuthi nje uyocansini. Webhuti. Kwayena kamazi umuntu alalena. Yaxolisa nje ukusho kabi. Ukusho kanjalo kodwa yena akamazi umuntu alalena. Bonke abantu basho bathi wena wangilalisa endlini. Uyabo. Because manje kwayinami ngingambopha lento ayishoyo. Because manje uyangibhedela. Ngathi wena uzoboshwa. Mina abona mzala, abona mina mzala. Uzokushapha ngwabo labantu. Wena cha. Yona nje uzoswengela. Uzobeka isandla. Mase ngibeka isandla kuzoba kuhle. Musanukulwa. Khalela masaka umuntu ongalala nosisi wakhe. Ubizela umzala wakhe, ngibizela wena. Kamera afuna manje. Afuna wena. Manini musanukulwa. Uthi angikasula manje uthi ngami ngilala nabafana uyena uyirepisi uhambe lifaka ngisho nanoma kephi itoto sicisha ugesi nje uyawuthenga yini lo gesi. Kahleni. Mana ke mfethu wena ukuthi usisi wakho ngoba usisi wakho kahle lo masikhuluma iqiniso ngoba uthi kini ngempela umuntu wena usisi wakho uma ukuthi uhambulala nabafana lokho kusho ukuthi nawe fanele ulale naye. Uyabona bhuti lo because manje mina uyangicasula uyabo ngiyacaswa ngempela because lento aloke eyisho lento aloke eyisho ukhuluma into engekho mina ngihlanye la ekhanda mina la ekhanda mina shaya uzoboshwa wena uyoboshwa uzovala mina ngibuza wena Friday no Friday la endaweni ungahamba ubuze noMbaba Friday no Friday uzomfica emathaveni ungcono ngoba emathaveni athathwa abafana bamholi bamthatha abafana bahambe nabo ulala naye maye ukuthi uholwe emathaveni lokho kunika nami advantage ukuthi nawe no nginika iclarity mina ukuthi ubone ukuthi lento ayisho into engekho evele lo muntu ewukwemathaveni sezosukela mina ingakho siswami angithathisa yethu kodwa ngingakubuza ukuthi wena uthekimi unendoda eyodwa koqala hayi unamanga lo unamanga inqwaba unamadoda inqwaba uthe unendoda eyodwa wagcina wena ukulala nomuntu kodwa nakho sekuvela ukuthi wena uyahamba uholo emathaveni unamanga kahle khona kupho kuyiqiniso sisi unamanga bhuti lo indoda yami mina iyodwa uyayazi naye iyodwa vo ngayigcina ngoFebruary mfethu nangu sisi manje uyakhala ngenxa yakho mfethu uyajabula nje obekhala yazi yabona into ayikhulumayo ingakho ngithi mina bhuti wami uyangicasula yabo
Yabo for the fact ukuthi mina ngisuka endlini la ngifonele ngisuka khona. Ngizobuya ngizofika la. Fica amakhamera okuqala lokho. 2 ukhuluma into engekho into engahlangani uthi mina ngalala naye ngalolu suku lola. Yes ngangikhona manje ushuthi uvele nje yena kubo bonke abantu akalala nabo vele wakhetha nje wena nje kubo bonke akangifuni. Yini waya ngafuni la ekhaya abola ekhaya masithiwa ngichazela ngilebhele lonke nje indlela ejwayele ukwenza ngalo ekhaya ungabona ukuthi lo kahlahle vele ufusa kahlahle uncinda mina angwise phansi uyona into engicasula kakhulu manje selokwe ekhuluma into engekho ngalola suku mina nganginge babephuza ngangikhona yes kwaphuza but angathathwa ngamina ngomlalisi athathwa ubani mani ngicela ukubuza umfana wayekhona lana babe bangakwayedwa noma babe baningi babe bawu4 kodwa phela ekseni kwathiwa ngathathwa uyena ngabuza babe bavele bamqambela mangathathwa uyena nje why pho bonke abantu ababephuza la ekhaya bakhomba wena bathi wena kodwa wena uyaphika wena hayi lento why bekhomba wena kusho bayasukela nje akanako ukungibheka ngalo nje iso lakhe nje hayi nguphi angakwenza mhlawumbe ukwenza kuwena ke nje ugcwalisele ukuthi ingempela ukuthi uyena iso lakhe indlela beke ngibheka ngayo ukakulunguze mhlawumbe akhulume nani ngokuthi ngishintshe indlela yokugqoka ngishintshe indlela yokugqoka kanjani ukuhlangana phi ngomzimba wami ngoba umzala wami mina ngingamenzani ke lo mboqo siqale nje lapho lo mboqo yinto engathi ngiyenza lo mboqo ngoba esezongisukela kanje into engathi ngiyenza lo mboqo ngawenzani lo mboqo usisi wakho lo abo uthi uyangicasula lento ayishoyo akanabo ubufakazi bento eyikhulumayo yabo ingakho ngithi mina bhuti awunginiki ithuba kancane sithi ukukhuluma nanje 2 minutes khuluma naye mawuze ngala khuluma futhi utshelese khuluma uzokuzwa wena musukungibhedela wait khuluma musukungibhedela lento eyikhulumayo angiyenzanga ngokuqala lokho wena uzwa ngabantu bethi ngakuthatha ngokulalisa wezwa ngabantu bethi ngakuthatha ngokulalisa yayizwa lona kwenzakalani wena usuyibona unephawu ukubiza labantu lapha uyibona usunamandla uze ngala ngoba izinto udonginike ithuba sithi cha khuluma naye nangu ngifuna sonke abo manje uyangicasula into ekhuluma ngicela uze la khuluma naye uyakuzwa wemzala uyenzelani into yenza into ezosombulula yonke lento futhi izinto engangiyigqokileyo lalanga leliya zisakhona ngayithatha ngayibeka ecaleni into engizoyenza ngizombophisa enze ba uzoqaqeka la ikhanda lakho uzoqaqeka yena ikhanda mana ke siswami ngiqale okay khuluma yabona lo sisi lo ngoba ngichazela ukuthi vele into yasemndenini yabo kwayinina indingi because into yala emndenini kwayinina indingi yabo nje for ukuthi ungibizela nini ubehlulwa yini uthi ayikhulume nathi sikhulume nabantu abadala ekhaya nawe wathini sikhuluma nje nawe waphika nawe wathini wathi ngazokusanganela wengundini manje usuthi wena into yomndeni usuthi uyazi lento la yisho into yomndeni ngeke uthi mina usengifakela abantu mawuyomndeni fanele wena ulale nosisi ufakela abantu ungifakela kanjani abantu wemzala awuthi ngeke ngimbuzo wemzala wakwangithanda nje kodwa ukuthi nje ngithanda njengomzala ngumzala lento yenza pho yenzelani wena lento yenza wena kanjani mawukuthi umza wakho nosisi wakho ngoba usisi wakho kahle kahle kwayena kanayisho ngicela uzinto ayikhulumayo uthi yena uzwa kuthiwa yimi engamthatha wena vele wena isho yalo into ayikhulumayo akanayo yabo ngicasula kakhulu ngabe ngiyeza ukuthi mhlawumbe unayo isho yena ngoba sengibizela abantu ubiza abantu enganesho ingakithi okay mfethu mina ngiyakuvumelana ke nawe umuntu uyaphika usisi wakho ke makuthiwa kuyenzeka ke ukuthathela izinqumo azeyithathayo uzothini abona angeke ngize ngiqamba amanga mawukuthi ngithathela izinqumo mhlawumbe ezodicilela yamphansi impilo ayikho into engingayenza kodwa kuyongiphatha kabi ukuthi yena uzobe ethatha izinqumo ezisindanga ngoba nalesi sinqumo sithathe sokuthi angibizela abantu kanje sinzima kwayisona ngizodila nawe mana ke siswami mina ngifuna ukuthola la ngiyambona ubhuti wakho uyaphika ngala wena uyaqinisekisa ukuthi uyena owana ngisho ngalento engisho okay uma ngingathiwa uyaphika ukhona inqumo ozomthathela zona yebo kulezo nqumo ozomthathela zona uma evuma uzomxolela yini angeke ngize ngimxolele uzongibopha ngizokubopha uzobhadla ejele wena uzobhadla ejele indaba mina ngabopha kame indaba mina ngabopha hlala phansi sizokhuluma yini ngabophela ukuthi ngiyakushaya ufuna ushayela nishaya mina yini ngabophela ukuthi ngiyakushaya because manje ngiboshela into engiyaziyo ngoba awushayi ngani mfethu sisitshela abantu
susa labantu sizokhuluma lapha basuse labantu muso ukumlwisa umuntu wesifazane nje okokuqala ukhulu into engekho lo ikhona lento yumora abo oza la yabona wena ehlala phansi yabona wena ngawenzani mina mana futhi ngawenzani nalo mboqo ngawenzani nomboqo lo hlala phansi umzala mina ngawenzani nomboqo lo ngayenzani lento lo uzuthi mina ngimbuka ngamehlo ake sengakulungisa imapha amehlo engambuka ngawo mina eboqo yanje ngaqoki kanje ngiqoki ufuna ungikhethela impahla mangigqoka ugqokise kanjani impahla athi ngigqoka into ezinde ngigqoka ngikanele kwabani hawu kwayena uyazi kwayena uzangincoma athi mina izintombi zami engilethayo ukweletela ukuthi mina ngiphatha ibhankaza mina ngeke ngiphathe umboqo nje ngiphatha ibhankaza mina even izintombi ngisuke ngifana wena uphatha ibhankaza wena kusho ukuthi phinga ushaya igcekeni ngimkhipha kulento ukuthi mina ngimbuka ngamehla like ngiyamkhala ngakhala lo mboqo lo ubuke nawe bhuti umboqo buka wawulalayo bhuti umboqo ibolo umboqo ngawenza mfethu lento yakho ukuthi usisi wakho umbiza ngomboqo kanjani ngicwa into aseyisho manje uthi futhi ngithathele inqomo zokuthi uzongibopha engibophela into engekho ethi ngalala ngoba wena awukhombisa ukuzehlisa kuye ngeke ngizehlisa ngento uma kuthiwa kwenziwa i-DNA yenganeke noma mhlawumbe kwenziweni ke enganeni kwase kutholakala ukuthi wenza ububika namanje ngoba sekubufakazi lobo buphathekayo abole sisi athi usithwele manje isise engasazi leso akahamba aye lapha kulama tavern ahleze ephuza kona ahamba yocinga abafana laba abahlezi baphuzisa obhiya lapha bamthathe mase bayoluntunga bawulala naye yibo abambeya lesisu lesi nalo athi yena walala nangosuku ethi siswami wena ushonga ukuthi uhamba ama-tavern wena uhamba ama-tavern futhi ngiyahamba ama-tavern kodwa phela ngihambe ngilala ema-tavern ikhona indawo ukhona nohamba ama-tavern ofika asho ukuthi mina-ke ema-tavern ikhona yini indawo yokulala ema-tavern ikhona yini indawo yokulala ema-tavern ikhona mina thina siyaphuza thina ema-tavern ngibuye ngizoyilalela la ekhaya ufuna ukusiphatha lo ufuna ukusiphatha ufuna ukuniphatha kanjani hayibo usise ubhuti wakho lo ukhuluma nje noma ungahamba e-tavern but mubuye uzolala ekhaya wena nakho wena ufuna uniphatha methe umuntu noma ungaphuza uzolala ekhaya usuke ufuna ukuthola yona i-chance angani mayifuna sibuye solala ekhaya omese uhamba ulala nabo ke wentholela ithuba wena ngakanye amazwi amadoda ami phela engisuke ngiwaqomile uhamba uyolala nawo amadoda ami engisuke ngiwaqomile angirape wangidlwengula njengaye yebo wangidlwengula wangitshontsha wangidlwengula wena bona ke bhuti mina lento ayikhuluma akanayo show ne-round eyodwa ama-round cishe wangibulala hey webhuti lento ayisho into engekho lo ema-tavern uthi kuyalalwa nema-tavern e-tavern lapha uzophindelela ama-round kusisi wakho yena e-tavern bafike bamthathe ngokuthi bazomphuzisa obhiya hayi ukuthi balala e-tavern but bamthathe e-tavern khanje kuyolalwa naye endlini ukuthi bamthengelela obhiya labo mase bayangihona ngiyamazi because mina ngumfana but ngisabonga ngoba ngumfana abafethu abaningi ngiyabazi eroundini ngoba ngibazi kanje abafethu abaningi bayakhuluma nami bangikhethe ifethu azi umzala wakho kanje ngimbone ehamba nobani usibani kanje ngidonse kanjalo ke network ngimbone sazi ukuthina umzala uyabheda umzala urong ngiyamazi ukuthi uyisifebe sentombazana ake sikhulume mina nawe man ngisho ukudla abamasikhuluma nje isho ukudla ngasho ukuthi babuye bangicishileni ukudla hawu bangisho ukudla mina futhi ngiphila kabi la hlahlela ekhaya angiyena umuntu ongathi ujabule ngangisho ukudla ekseni okay uyakuthenga nona sisi ngiyakuthenga mina ukudla ngiyayitohozela okuphinda futhi uhambe ema-tavern uyotohoza nakhona hayi cha unamanga umzali unamanga lo abo bhuti ngoba lento ngiyichaza ngeke ngezwe nje ngomunye wakwangincinza nami engitshela ukuthi lo sekukhona la esedesa khona umzimba hawu lo kodwa manje akuyona into bengifisa nami ukuthi ngikhulume kanje ngangifisa ukuthi sikhulume naso babili kuyikona sengiziswa ile nto ayenzayo vele nawe ubufuna ukuzwa lo mzimba engiwudayisayo usewuzwile hayi ufuna ukuzwa befuna ukuzwa phela nguzwaphi umzimba wawuzwa walala kahleni bo leso siswe nothi sikuwena usibambile angisazi leso siswe othi usibambile kwaye wena hamba usifuna ufuna baba wengane ukuthi ubaba wengane uye kuzodala wena nje ubaba wengane ngoba wena uyangigulela wefethu uma kuthiwa kuyenzeka lengane iphuma ikhubazekile because usisi wakho lo uzothini abona mina bhuti angisenandaba ngempela ukuthi lengane yena wenzani mina ngimtshela kona ukuthi ngeke angivumise into engingayazi angivumise ngenkani uyangibhedela phela shoot lapho wena obhedayo yabona uyangibhedela wena obhedayo uyiphethe kabi wena khalela amasiko manje ake mfethu esixoxa as men to men
wena naphuza la ekhaya ngangikhona siphuza yeah okay meniphuzo uyamkhumbula wambona esephuzile isidala ya ngangikhona bephuza angikhona but ukulaliswa akahambiswa ngamina ngimlalisa wambona kodwa eseyolaliswa hayi nami ngangasanakile kakhulu endlini because lento njengokuthi sisendlini abo kuyaphuzwa okay it's fine siphuze yabo yena kuyaminya futhi enjalo akabuthenga utshwala notshwala abaphuza ngalo la suka umbuso okuthenga kodwa noma bethuya minya kubo phela ngifuna ukutshengisa mina uhlobo bhuti ngifuna ukutshengisa uhlobo lomuntu awuyena mina awumbuzi siwakuthenga ndo bathenga lokho tshwala lokho uthi awazi lutho phela ngeke sihambe kodwa phela ngoba phela komndeni akathenga ngwabuziswa kodwa ngoba mina akhipha imali kubona lobo tshwala lokho ayikhipha eyami imali wena wawukhiphela imali ukuthola amachance kosisibaba lutho osisibame abanye ababekhona ngingabuka bona mhlambe kangcono kunayo ngoba ngisazi bakhona osisibakhona obabuka kangcono kunayo aba right ukudlula yena lo bakhona osisibakho okubabuka bacabanga ngoba vele usuqedile ngaye hayi lona ngimenzanga lutho angimenzanga lutho lo bhuti yabo nje mase ngikutshela saphuza kwahlala endlini yabo lo eseyolala ngimani uthi uhamba nini mina ngabona ngayisengekho endlini ngoba khona abanye ubabhekilela kubo saqhubeka thina saphuza yena waminya kakhulu futhi washesha wadakwa wahamba ulala angibonanga ukuthi uhanje soba neyolala because nawe uqhubeka sayihlala nabanye sihlala kusaqhubeka saphuza mina ngisazi ngalawo uyaphika lo uthi udlongloyi lo nalo uyaphika kahle siswami angazi mina ngizoyisolva kanjani manje iyangidida lento because uyambona uyaphika kodwa engikuthandayo ngaye usivezela amasayidi ngawe wena ongazi uzusixoxele nga okay it's fine ke ukuthi uhamba uholo abantu emathaveni vele lokho akuhlangani nathi akusikho kwethu akusodwa kweligayi lethu unamanga thathe emathaveni yabo ngabubuze noma emathaveni ayekho ngamazi unamanga lona futhi ayekho ngamazi emathaveni okay bonke nalapho weekend to weekend angazi noma iweekend khona into emncinzayo makwaba iweekend nje yena khwi uyahamba weekend khwi uyahamba unamanga futhi wami unamanga bengasoze ngize ingane uyishiyayo ingane yakhe encane uyishiyayo ingane yakhe encane uhlangana futhi ingane futhi usisi lo bhuti khona ingane yakhe encane mawukuthi nanitshelanga khona ingane yakhe encane nje unokuyishiya la ingadlili idabuyisi uthi uyayibona akayishintshe ngisho ingubo iyabhadazela ngiyazi into enje noma wami ngiyazi wena mawusuku emathaveni sukisele nobani mawusuku emathaveni uma wami uhambe onophuza ingane isale kade uma wakho wena usubilele phela ingane iright ke leyo nto usubilele ingane yangena yini emathaveni mana ke ngicela ukubuza ingane encane konje misukilele ina how many months to mina onyaka ingane inomnyaka u2 angazi nenyanga engaka anginaki because ingane yakhe lo doti inyanga emibili nenyanga ezi3 ingane encane emilali yalala ukuze kuse konje unomilala lama awivuka ilalela uma awivuka mivuka usukuthi inyaka ubani wena usethaveni uphuza ubhizi nabanye abafana futhi wena muzala wena uzalela uma wakho wena ngamanye amanye aselanga lokho lana bhuti wami ngifuna ukutshena umzali ukuthi ngikhulelwe nje wona akafanele kwazi ukuhlalela kuyena ekhanda hayi shem ne manje sitshena umndeni mayi alendaba ukhulelwe ingane yaba yakho kahleni bu yakho nginesiqiniseko ukuthi salento engiyishoyo yabona lento esho angiyazi nale yakho lenganathi yena uyikhulelwe ingane yami angiyazi yena akaye kuba boy ingane yayo ongengane ubani ngoba uwena nje uwena angiyazi leyo ngane awole ngane ukhuluma ngayo ingane engayazi leyo namanye ukuphundulekile udlulisiwe uyiphethe kabi udlala umzala wakho kahleni bu yazi uyangeyisa wena uyangidelela vele wena odelelayo hayi angisazi ke mina yazi angisazi mfethu wena uphitha ngolokuthi uma kuthiwa kuyenzeka ingane isitetiwe kuyenzeka mhlambe siyafika sizokubona still uzosho lamazo washono yini ngisho bhuti ngathi ingane isitetile kanjani kuyobe ngasiyo leyo ngane yami because ngiyaza ngilalanga naye ungasho ukuthi ngimithisa ngomoya ongcwele ngicela ukubuza okay ukhona umuntu owamitha ungakazi ulale naye umithisa ngomoya ongcwele akahamba ufuna babo ngane wakhe kodwa wena ke nje ngokucabanga kwakho wena wayakhethe wena ufuna ngoba ngisho akangifuni abangithanda hlahlela ekhaya mina ngethwa ungibona uthe ufika la manifika angikho
angisathanda ukuhlala kakhulu khona la ekhaya because manje vele ngiyabona ukuthi bangipretend yabo since mina ngoba sekuhlangana ematohweni ami yena useyabona ukuthi impilo yami ngiyazama ukuyihlanganisa la wenzani ngalo mali leyo wena ngizobuka ingane uyikhomba kucasho lokuthi akanisizi ngamanye amaqondisho lo wangilala futhi wangilala wangitshotshwa wangiripha endlini yami lo uyazi kahle lento yabona into ayishoyo intanga nayo isho nayo uzothiwa mina ngomlalisi lela ngangitshena ukuthi mzala ngoba sengizwile ukuthi wena uhamba uyongilalisa manje ngithola into ekanje awuyazi into kanje wathena ungayilokothi nje lonto leyo uyikhuluma usho ukuthini nakho ke ngathi seliyabhubuka ke manje ungayilokothi nje lonto leyo uyikhulume nje ungangisanganele ungayilokothi ubaba uwayizwa leyo nto leyo uyosangana kabi okwawungivalelani ukuthi ngiyikhulume leyo nto leyo kanti awazi lutho yazi why ngangimvala ukuthi angayikhulumi lento le because manje ukhuluma into engekho ikhona ingakho wena uthi akaniloko ngiyamtshela ukuthi ungazi nje lokhu uyisaphala yabona abantu bafethu mase kuthiwa kubaba ubaba ngiyazi mina unama favors kakhulu angamfavor lo agcine esemkholo ukuthi mina ngiyenzile leyo nto yabo leyo nto kanti wena ubaba wakho ukwazi unjani edala ukuthi ubaba wakho asayivela ukwazi unjani mina ubaba ngiright kuyena asinankinga nobaba siyatholana futhi kahle yabo inkinga akafuni ukuhlukumezeka umuntu esifazane uyilo hlobo lomuntu yabo shuthi yena mangase kuthi uyafika lo uyamtshela iyafika endlebeni zakho ubaba ngenzeka ukuthi 50% futhi ungafavor ngakuyena afevena lento ukuthi shuthi mina ngiyenzile ngempela lo yabo ekubeni lo engisanganele ngigule angikusanganele uyayazi lento ngikhulumela into engekho angikusanganele uyayazi yabo manje wena ingakho wena wakhetha ukuthi ngiyacela lento lena sigcine ungayikhulumi lento le ngenxa ukuthi ubalethwa ingafiki kuyithayima la ngangafuni ifike kubaba because manje ubaba angagcina kwayinaye bese ngikhipha empilweni yakhe yabo esesho ukuthi mhlawumbe ukholwa yena lo ukuthi mina ngiyenzile lo lo akahamba ufuna ubaba wenganwa ngempela nalomuntu wamlala ngalo lasuku kodwa ukhona ukuthi mina ngoba lento ayisho ngiyasho ukuthi into engekho shuthi mina mayithi lengane yami ngenkani ngimkhuleliswe ngomoya oyingcwele shuthi wangidlwengula ngimkhuleliswe ngomoya oyingcwele ngoba manje ukhuluma into engekho ingakho ngithe mina bhuti uyangicasula ingakho ngithe ngiceleze ngala yabo wena bhuti ngoba uhleli lapha athi kwethu mina ngihleli lapha ngoba ngithi lento lena awuhlale ngala yena eze ngala sithi ukukhuluma mina naye okay cause yena umzalo wakithi angithi akeze ngalana ake sikhulume kodwa ungakhuluma akakwazi phela mina ukuthi angisabe because nami ekugcineni ngoba lo ekhuluma nje nisazohamba ngingasala mina ngizomkhuluma ngifuna sithi uxoxisana kahle yabo shaya because manje abona futhi lento usuyenza manje ubizile ngifika namakhamera siyaxolisa ngamakhamera ngikhalile waseqani yangishoot uyile siphukuphuku sibiza abantu bamakhamera wena isiphukuphuku ile sidomi sengane singezwe kame ingangithi mina bhuti akeze ngala sikhulume naye yabo kame woza lawo hlala phansi mfethu hlala phansi mana ake mfethu mina mfethu umbuzo engizokubuza wona uwodwa usekuthenini uma kuthiwa kuyenzeka ke kuphele u9 months usisi atete check igazi ukutholakala ukuthi ingane eyakho uzothini hayi mina bhuti ngeke ngize ngisho abo okuningi nalokho ngaba mhlambe isona isixazululo khona naye ezobona ukuthi angimina ngamthatha ngalo lasuku ngomlalisi and nalengane ezobe ithwele la ithwele manje la ezoyizala ngaleso sikhathi mase kufika ukuthi ayizala akusiye yami sithathe nje noma amagazi khanje ko test ukuthi ingane immature because manje into ayikhulumayo ngikhulumela into eyinsambatheka akuyona insambatheka le bidani into engasihlangani uyayazi yabo shuthe nahlahle ufuna ethi mina ngumdala ngamithisi vele wenza amanyala sengibona kuyahlangana ematoko wenza amanyala akayokugule angiguli ya lento engikhuluma ulungile sizocela ukuthi siyigoqa lento le i-team Jabula Ujule siyacela ukuthi izokwazi ukuthi isithathele umfowethu imkhiphe nje kahle ngesango la ekhaya ukuze kungabe gcina wathi manje sizokhoza idrama la ekhaya mase ukuthi angazi ake siliphosele kunini ababukeli bakwaJabula Ujule sizwe ukuthi mhlambe kunini umuneni uthini kodwa ke ngicabanga ukuthi kofathi siphinde sibuye kubhekwe ingane misikhona nawe mfethu sizophinda sikujume mhlambe ngosuku esiyofika ngalo mayisingane isitetiwa nganoma uyasivumela ukuthi siphinde sibuye bonke angithi nje kuzobonakala because abo manje
inhliziyo yami ibuhlungu at the same time futhi ingqondo yami iphithene. Phithene sekuzoba nengane entsha. yabo. Manje mina usengitshela ukuthi ahlahle mina ngimithisiwe. Ngimithisa umzali. Uyayizwa leyo nto futhi. Ulungile mfethu, ngiyakuzwa. But-ke ngiyacela babukeli bajabule ujule ningakhohlwa ukucofa u-subscribe button, ucofa i-notification so that yonke amavidiyo esisuke sinithulela nazokhona ngempela ukuthi aqale kunina kuqala. Qhubekani nibukele iJabule Ujule TV. Sizolokhu nisithi fahla ngamavidiyo amnandi nenizowathokozela. Ukuthi uyazazi wena uthanda indaba. Qhubeka ubukele, cofa on notification so that yonke amavidiyo azokhona aqale ngepapayini.